ubese sewuganiwe uphinde ulahle umnakho. Nalo ungafika lapha eThekwini ubona intombi engakaze mhlawumbe uyibone ezondakini ubone ukuthi ngcono ulahle umngakho. Owamlobola wakuzalela izingane. Ubona ukuthi ngcono umlahle ngale ntombazana oyithole lapha eThekwini. Kwaba nesho insizwa la eThekwini. Yakuyalala yahlala nomfelokazi yakipita nomfelokazi. Lo wafelwa indoda ngapha eBangeni. Mayifelwa indoda bamthatha bamfaka inzilo. Wabaleka weza lapha eThekwini wathatha inzilo wayithukusa la ithukusa khona. Weza la eThekwini waphenduka ube intombi wafika waqoma lapha eMlazi wahlala nomfana kanti umfana uhleli nomfelokazi uhleli nomfazi umuntu ofelwe indoda. Kwanga isikhathi le ndoda yaba nenkinga. Mayiba nenkinga le ndoda yahamba izama indaba empilo yayo kuthiwa wena unenkinga unesinyama wembatha nomfelokazi. Indoda ngade embatha nomfelokazi. Kuthiwa ubani ohlala naye. Uyamazi ukuthi usukaphi. Ngoba lohlala naye bafelwa indoda uthe esazini kanje inyanga ziwu-2 wabaleka ngale emzini eBangeni weza lapha eThekwini wasehlala nawe. Wena lokho uhlala nawe uyamazi ukuthi usukaphi. Njengoba ukhiphiphile dadewethu uyamazi lohlala naye ukuthi usukaphi. Njengoba ukhiphiphile nsizwa kithi uyamazi nosuka ohlala naye ukuthi usukaphi.